Ngiphinde nginibingelele khona la ku Backspace. Sengiphinde ngabuya ke futhi nendaba ke ithinta ezedisk, indaba ke nje lapha ethinta ke umdlali wawo kaMakhosi uGustin Serino. Kunendaba ke lambukele ithinta ke uGustin Serino emayelana nayo ke lapha icontract yakhe ephelayo ke lapha ekupheleni kwayo isizini okuJune. So lezi indaba ke mbukela indaba ke ezinhle ereportwe ke ngamasource athembakele. Baveza ukuthi ke uSerino kunama possibility ukuthi ke impela eshiyeke kuona amakhosi ekupheleni kwayo ke lesizini. Baveza ukuthi ke iKaizer Chiefs naye ke lapha uGustin Serino azikho ke ingxoxo esakhona emayelana nayo ke lapha ukuvuselela kwecontract yakhe. Okuchaza ukuthi ke maningi amathuba ukuthi ke uSerino eshiyeke lapha kwiKaizer Chiefs ekupheleni kwayo ke lesizini. Andike siyazi isituation yakhe kuSerino lapha kwiKaizer Chiefs ukuthi akasajwayele ukuqala ke lapha umdlalo, usejwayele ukuthi ke bemfake ngayo ke lapha second half, futhi ke isikhathi esiningi banokumfaka ke sekusele ama minutes ambalwa. So impela ukuchaza khona ukuthi ke kushuthi iKaizer Chiefs ayimdingi, bona ke lapha abaqeqeshi bayo kwiKaizer Chiefs abamdingi. And isikhathi esiningi ke uma ke sekuseleke nje 6 months ukuthi ke icontract yomdlalo iphele, bajwayele ukuthi ke beyivuselele. Kodwa ke yaSerino ukuze kube manje ayikavuselelwa endaveza ukuthi kazikho ingxoxo okuchaza khona ukuthi ke maningi ama possibility ukuthi ke la uSerino eshiwe kuona kaMakhosi. And kuke kwavela ke before ukuthi ke ngathi uneyinkinga ze discipline nabo ke lapha ocoach. Kodwa ke kuzohamba hambe kubonakala ukuthi ke indaba yakhe ithini, nami ngiyobuya ke vele nama updates ngendaba yakhe izo ke lezo.